kakhulu leso sandla siphakamisele phezulu. Sesikhona phambi kwayo inkosi ukuzohuba ngenhliziyo sihube nangomoya. Ngiyathanda nje ukuthi uma ula ube la ngakho konke kwakho, uyabona? Usukele engqondweni yakho ngisho umzimba wakho ube khona la. Ungabe usavumela lutho ikuphazamise. Phakamisa kakhulu. Silulele phezulu leso sandla sizothandaza egameni lika Jesu. Wahazulwa ngenxa yami. Yebo liwa lapha kade uze ngizifihle kuzenzi. Nihlabelela kancane kodwa uyazi. Khona isoprano engifunayo ngapha. Eba, ngifuna into enjalo Yesu. Lika Yesu. Ungabusayi mind yebo hlabelele ngathi uthi usasayoni. Hlabelele ngathi wedwa nje. Udweba ushonele uphinde udwa wena nje buku uJesu manje kuphela. Sazi ukuthi uyena yedwa wadatshulwa ngenxa yethu. Sasingeke sikwazi ukuzifela uyena yedwa wasithandayo. Wasibuka ngothando wasihawukela wayese decide ukusikhokhela icala lethu. Manje njalo masimbheka sesiphambanweni edatshuliwe. Ngenxa yethu phakamisa ke my darling. So hlabelela kune ekhona iningi lamanje ivoice yami ihambile. Lungile phakamisa kakhulu. Wahazulwa ke ngenxa ya nanso leyo soprano nanso liwa lapha kade liwa lapha kade uze ngizifihle Baba sesikhona uNkulunkulu ophilayo kuze kube phakade wazwa muhle wazwa lunga waze wasithanda waze wasibekezelela waze wasilandela Baba wethu namandla omuthe unamacebo amahle kakhulu ngempilo yethu Baba wethu umsiyalibona namhlanje icebo lakho kubonakala uyifuna impilo yethu ekodukeni kubonakala uyifuna impilo yethu ekulahlweni uyasithanda kangaka uNkulunkulu omkhulu sewanikela ngencwadana yakhe ezeliyodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade sesikhona Jesu nansi
nansi inhliziyo yethu, nansi ingqondo yethu, nakho konke kwethu makukhonza icebo lakho, makuphakamisa igama lakho.